Sicela sisithobile ke sibonge lo mnikelo. Kodwa emva kwendumiso ngizocela ozosibongela usewube kuMama Nsibande esivalela ngomkhuleko. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Jesu Kristu iNkosi. iNkosi. Haleluya. Ake simdumise nje bazalwane uNkulunkulu. Sithi Lord Yahweh, worthy to be praised. Lord Yahweh. You deserve Lord, you're worthy to be praised. Lord, you're worthy to be praised. You are worthy, Lord, you are worthy to be praised. You deserve, you are worthy to be You deserve the praise. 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 You deserve. You deserve. You deserve the praise. You deserve. You deserve. Deserve the praise. You deserve the praise. You deserve. Nkosi. Siyabonga bazalwane ngokukhulu ukuthobeka, ngicela ozoza azobonga azobhoda konke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Emva kozisibongela ngizacela umama apostoli asivalela ngomkhuleko egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi bangcwele. Ngizobonga bangcwele. Ngizobonga ihambeli. Basuka eRichards Bay. Basuka eMelmoth umndeni kancanani. Basuka koNdengezi, basuka koMaritzburg. Ngizobonga uMashu. Ngiyabonga ku-His Grace Bible Church. Ngiyabonga bangcwele, ngibonga umndeni wami. Basuka le phambili naseMlazi. Khona ugogo wami isakhosi sami sidodobile bangcwele nasihle lapha eduze komnyango. Ngiyabonga bangcwele. Ngizobonga nje ngezwi elilapha kumaHebheru kuHebrew chapter 10 bangcwele uverse 6 lithi bangcwele uNkulunkulu akasiye ongalungile ukuba akhohlwe uthando enilitshengisile kubantu bakhe futhi lithi bangcwele singaniqhubeke siqhubeke njalo bangcwele ngalolo lithi nje bangcwele ngithi uNkulunkulu ngeke aze akhohlwe ngiphekisiwe bangcwele kule nkonzo basentabeni abasekhaya lethu ngigcotshwa bangcwele ngithi uNkulunkulu akasiye ongalungile abanye bashiye izinto abangazenza umfundisi ugama longena manje uphuma emsebenzini waphuthuma weza la ngithi nje bangcwele ngalolo lizwi uNkulunkulu akasiye ongalungile ngokuba khohlwe noma bekuncane kangakanani okwenzela uNkulunkulu lize lithi izwi laNkulunkulu bangcwele akekho ozidelayo ngenxa kaKristu ongeyawukuthola umvuzo khona umvuzo kuyidela bangcwele ngalawo mazwi ngiyacela uNkulunkulu abusise ibandla lakhe ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi. Nguwe namuhla, nguwe naphakade, unguNkulunkulu othembekile ongaguquki. Awusiye umuntu ukuba ungaqamba amanga. Nalo lolu suku uthe mawulimisa walisekela wase uyasihlelela uNkulunkulu wethu ukuthi sibe khona. Siyabonga ke baba wethu ongcwele siyacela esikuzwile kwakhe impilo zethu kwakhe thina uqobo size sikubone nasemini nje uNkulunkulu wethu busisa ilona lo ofikile wezwa izwi lakho bekungekhona ukukhuluma komuntu kodwa bekukhuluma wena uqobo ngalokho kumele masilalele wena uqobo ukhulumisana ngempilo zethu siyabonga baba wethu ongcwele sesizophuma nakho konke okuzokwenzeka manje sikunikele esandleni sakho esinamandla qhubeka nathi noma sesiphindele emakhaya uhambe nathi kube kuhle empilweni yethu ukuthi sibe khona Kube kuhle Nkosi ekufinyelelweni kwezimilo zethu ukuthi sizwe ukhuluma nathi. Sikhulisela abantwana sibonile uSunday school nabasha sibanikele esandleni sakho. uNkulunkulu wethu asikwazi thina ukudala umuntu kodwa umuntu udalwe nguwe wambekela ngokwecebo lakho indlela yakhe azoyihamba. Siphe-ke Nkosi ukuba sibasekele sibakhulise ngendlela ofisa ukuthi bakhule ngayo. Busisa-ke Nkosi inkonzo yonke siyinikele esandleni sakho ngoJesu Kristu ophilayo. UJesu Kristu uyiNkosi. Amen. Masamukele isibusiso. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba Nobudlelwane bukaMoya oNgcwele makube nalowo naloyo phakathi kwethu. INkosi uJesu izibuye ilanda ibandla layo. UJesu Kristu iNkosi. Amen.